Ngibingelele mphakathi waseLindelani. I thought I should make this video. It's been long time coming. Ukuze mhlambe ngikhulule abanye benu mentally, physically and spiritually. Ngithi angiqale la bantu benkosi because we've been ignorant about a lot of things emphakathini wethu. Kunezinto ezenzakalayo esishaya indiva esingayinakile. Then mase sibona imiphumela, kanti imiphumela isuka kulezo zinto esingayinakile and ama leaders ethu ikakhulukazi angayinakile. I'm not here to blame anyone. La ngizolekelelana nani bantu baseLindelani, ngizonibonisa, ngizonitshela about a journey engihambile mayelana nokwenza ukuthi iLindelani ibindawo enhle nekuhlalekayo kuyona. So I've realized a lot of things esishaya indiva as umphakathi. Asikaze sinotice ukuthi la iLindelani ayikho development ebambeka ngesandla. Ama leaders nawazamile. I'm not here to blame them because nabo they are ignorant about into ebaluleke ngendlela eyisimanga ekuyiyona engizoyichaza namhlanje. So iLindelani siyabona ukuthi ayinayo imall ngoba ngeke sithi Midway eyethu ngoba yakhiwe eNewlands. Yakhiwe ngaphesheya kweLindelani. So asinayo development ebambekayo. Ngisho ne-library yethu umjondolo omncane. So ama leaders azamile. I'm talking about councillors. Akekho umuntu bantu benkosi ongathanda ukunconywa. Akekho umuntu ongathanda ukwenza kahle. Uma sekuyisikhathi sakhe sokuthi angene esikhundleni. Get something. So yekelana ukublame ama leader. So ziblameni nina kunalokho umphakathi because yonke lento ingathi sonke. So instead of ukuthi mina ngikhombe lo ngasukuma with my team sasukuma sayo bhekisisa mayelana neyinkinga ezithinta iLindelani. Obviously siyenzile research, sawokhuluma nabantu abadala who have been here for years. Bonke bakhuluma istory esisodwa. Bonke bakhuluma into eyodwa. It all goes back to uBaba uShabalala. Lokulaba abangamazi uBaba uShabalala. uBaba uShabalala is the one who created iLindelani. iLindelani njengoba uyibonisa iLindelani nje, it's because of uBaba uShabalala. uBaba uShabalala uyena wakhe le ikole enifunda kuzona. uBaba uShabalala uyena wakhe almost everything ekhona la emphakathini, ikakhulukazi nalemkhaso emdala eseniyibona isikhona. So obviously ekhaya uma ufuna ukubona ukuthi yini ekhoza inkinga, hambe kumama. Uma ufuna ukubona ukuthi yini ekhoza umama beneyinkinga, hambe kubaba. Yonke into ibuyela kwinhloko, yonke into ibuyela kwisiqalo bantu benkosi. Leyo asingayideny ngoba iyona esenza ukuthi sibe la sikhona. Angiqale la. I've realized something as umuntu osebenzela umphakathi. Ingane zala zibulawa ingculaza zincane. Ngithi leyo angimention ngoba ngiyenzela ukuthi niyibone ukuthi le ngizoyikhuluma ikhozwa yini. Le ngizoyikhuluma ibaluleke ngani. Ngoba ezinye zezinto nishaya indiva, amaqiniso niyawanyathela. Kanti iqiniso liyamkhulula umuntu ilona futhi elenza lento yokuthi kube khona isiqalo sokulungiseka kwezinto. Le video ngithe ngeke ngiyikhathe, ngeke ngiyi-edit nje, ngizoyikhuluma izinto njengoba zinjalo. Even if it's the last thing I do on earth, le ngizoyikhuluma ngoba ingane zethu ziyafa. I'm the father myself. So ngithe nje le bantu benkosi angiyishare ngiyikhuluma ukuze nizo understand ukuthi yonke lento isukaphi. So iLindelani njengoba sazi ukuthi yakhe uBaba uShabalala. So politically bayathanda ukuyinyathela lonto because they think it's about ipolitiki. They think mhlambe sisuke siphakamisa iIFP ngokuthi sigqamise lezi zinto kanti sibalekile sigqamise ukuthenini ukuze uwazi ukuthi uyapi kumele uwazi ukuthi uphumapi. So siphuma ke kuBaba uShabalala eziLindelani. Uyena owubaba weLindelani, uyena foundation yeLindelani. So kunezinto azenza ezakha iLindelani. Kunamaphutha futhi enzeka during their times. Lawa asenza ukuthi kube nemphumela enje esikhathini samanje.
Kwakona lokho kuyamangaza ukuthi abanye bethu sinemixhaso la ilindelana, abanye bethu we got lands, abanye bethu sikhulele la ilindelane, but asimazi umuntu who created everything. Akaze ngisho even acknowledgewe noma abongwe, I mean. So okusobala ukuthi yonke leader engena esihlalweni ingena spiritually blind, which is where I'm going. Ama leaders ethu they are spiritually blind. If i-leader yakho ingaboni kamoya kufana nemoto, imoto mayingakwazi ukusensa ingozi. Imoto zamanje siyazazi ukuthi ziyasensa. So mawuhlehlela kwinto ezolimaza imoto ithi ti. So kumuntu ilezi zinto zakamoya ke kumuntu if i-leader ingekho spiritually mature, leyo leader ngeke ikwazi ukuniphatha abantu benkosi because ingozi ngeke ikwazi ukuyibona iseza. That's why ama leaders ethu benza yonke into esemandleni abo but ayikho into eyenzakalayo because abazi ukuthi inkinga enkulu ilapha kamoya. Angikhulumi lento njengomfundisi, ngikhuluma as into engiyidiscoverile nento engiyitholile ukuthi why ilindelani ingayiphambili, why ilindelani isufferation from ubugebengu, why ilindelani every lead engenayo azame ngawonke amandla akho ukuthi alungise but akwenzeki lutho. It's because they are ignorant about spiritual things. Ngithi angikhulume le. So ubaba Shabalala kunezinto azenza engeke ngizisho kule video ngoba izoba yinde kakhulu, but kunezinto ezenza ukuthi igeneration yamanje isafarishe. So lezo zinto uma isiziba ilindelana izoqhubeka ibe nje. So ngingene kunalaba ke abasheshayo ugive up kodwa yet abagive upile because ngizwa abantu bethi hayi ngeke uyenzele ukuthi ilindelani iyohlala nje. Ayikho leyo nto, yonke into eyinkinga ina solution. The fact that usho njalo kuyayikhombisa ukuthi usufile nawe, usuvumela imoya yobumnyama ikubuse ngoba mase uyayilekelela nawe ubhidlize even more. So bantu benkosi aniyekeni ukuvotela ama leaders ngoba niwathanda. Votela umuntu ngoba umbona ukuthi uaccountable, imfanele iposition and spiritually matured. Siyazi ukuthi kumele lead ihlakaniphe, siyazi ukuthi kumele lead ibe connected, siyazi ukuthi kumele lead ibe capable, but we ignore the fact that i-leader naka spirituality kumele ikhule, kumele imazi uNkulunkulu, kumele imsaba uNkulunkulu, kumele ikwazi ukulwa kamoya ngoba kunabathakathi abangathandi ukubona inqubekela phambili ikakhulukazi kwi-community. So leyo leader ifighta kanjani nalabo bantu? Asikasibuza ukuthi indaba uMandela ngalesikhathi engena esikhundleni wacela ubaba uDesmond Tutu ukuthi amsize because he knew something. uMandela when he was in prison he was reading the Bible. He realized that as a leader you can't rule your people without uNkulunkulu baba wethu. La ngizile ukuzoshumayela ngintshela lenkinga leni ignore enenza ukuthi impilweni ibe nje. You will ignore it, uqhubeke impilo yakhe ibe njalo, ufe ingane zakho zife. Njengoba ingane zethu zihlukumezeka nje, ziphatha ongculaza, zibhekene nobugebengu, ayikho inqubela phambili ngisho ke seyiqeda umatric. Azindawo. It's because there's something wrong. Siyayazi lonto when it comes to impilo zethu nasemakhaya ukuthi kunezinto zakamoya. But asiyazi lonto emphakathini. Kanti umphakathi wakhiwa abantu. If umphakathi wakhiwa abantu ungayitshela ukuthi unomphakathi awunaso ispirituality sakhona. That's why you will keep failing. Ingoba nifaka ama leaders ngoba nakho enikeze imali ethile. Kanti imali bantu benkosi it's not enough anymore. That's why ukhala unayo. That's why kunobugebengu beze bezokutshontshela leyo moto yakho yakanokusho ngoba it's not enough to have money anymore. Udinga something that is beyond imali. La ilindelani ashort ngemali. Trust me on that one. La ilindelani sishoda ngokuthi kumele sibuyele emasisweni, kumele siyobuyela kwi-foundation usilindelani yakhe kanjani. Ilindelani ke bantu benkosi yakhe phezulu kwegazi. Kunabantu abafa ukuze kwakheke ilindelani. So don't think izoba nepeace ilindelani ingaqalanga yayilungisa lezo zinto. Ilindelani ayibongiwe. Acknowledgeanga ubaba Shabalala asinendaba nokuthi kwenzani. Imagine and then you think you will have peace. I'm talking about ama leaders I ignore ngoba they think it's about politics. No, it's more than just that. Ukuze sibe nekusasa eliqhakazile ngelindelani kumele siqale si-acknowledge lezi zinto lezi, sifundisane ngazo.
I'm talking about as a person owusebenzelile umphakathi lezi zinto wayithola ngalesikhathi enza i-research. Ingakho kunje. Listen to